Njani uyaphila? Ngiyaphila njalo. Ngiyaphila mama, usacela ukuthi ubingelele nje bonke abantu abaphumelelile emcimbini wakho, ubachazele nje ukuthi namhlanje sihlangene ngawe kahle kahle, leti ngawe. Ethi ngiyathanda nje ukubingelela ngibonge lolu suku olukhulu oluhle kangaka phakathi kwalo mndeni wakaDlamini. Njengamanje bekusawumemulo, iy'nhlelo ziyaqhubeka, kusazoba nomembeso, kuzongena nje abasebenzini bezombesa, kuphinde kube umshesha. Ngiyakuzwa ukhala ukuthi umnyeni wakho uzoze kuba ne-makeup isingekho konje. Sacela ukuthi usitshele ukuthi-ke nje wahlangana kahle kahle nomnyeni wakho. Hayi sayiqala esontweni. Okay. Ngabantwana bakaThixo. Ya ngokuhamba-ke ngobude bendlela-ke. Wayigcina ithembiso. Siyami cha, ngiyabonga impela kuNyamboza ukuthi usigcinile isithembiso sakhe nomndeni wakaDlamini impela Makungathiwa-ke ngoba sizahamba siye kuye ngaphandle, iyiphi imeseji efuna ngimphathele yona? umntwana ukuthi nje esiqalile kuze ngingashintshi, kuze kungapheli, mina naye sohlukaniso umdali. Okay, sisabonga kakhulu. Kubonga mina, ngifisa okuhle kodwa nje osukwini lusaqhubeka. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu mama.